Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816. Siyabingelela ubaba Dokotela baba wesizwe bawujabulile. Ngicela ukuthi ngikisho lento lena. This channel, if it does not lecture you anything new, please log out. Sifuna ukuthi ungamoshi idata yakho hayi data, data. Ungamoshi idata yakho ngento engenamsebenzi. Baba Dokotela baba wesizwe bawujabulile umfana omhleje ekhehle. Lo ukhuluma umZulu kaMancingisi. Siyabonga. Yeah, it's a new day, a wonderful day, a blessing from above. That is called a day. Siyabingelela mzawethu kephinde ke phela khona iphimbo lika Babu Dokotela. Babu Dokotela namhlanje ngifisa sikhulume ngomdonso nengelosi. It's a very big topic. Kodwa ke asithathe sibeke egcineni for abalaleli bethu. Babu Dokotela, ake sikhulumeke manje ngeStarbath soqhumela enhlanhla. Istarbath iyonto engifinyelela kuyona njengento yokusiza umuntu othi Baba Dokotela mina ngikufuna ukuthwala. Siyazazi inkinga zabantu abathwalele ekhaya. Baba Dokotela ngiyafisa ukuthwala kodwa imali anginayo. Kunabantu abangaricha abathi you are too far to be reached out and sikunika ke Starbath for inhlanhla. Awuphalazi ngaso. Uyaqhuma for inhlanhla. Ugeze ngaso for inhlanhla. Uma udayisa lento akade uqhume ngayo ithathe uyochela ngalo osebenzela khona. Uma ukuthi uyasebenza emsebenzini ubasa akakuzwisisi kahle thathe into yochela ngayo but iStarbath asiphalazi qhuma ngaso kuphela. Siyabonga. Asibonga kakhulu Dokotela. Dokotela sike sakhuluma kakhulu phambili back to the sender. Ake uphinde Baba Dokotela utshela abalali bethu ngama benefits back to the sender. Mbukeli imlaleli usuphushwe kakhulu usufaka abantu ekhaya ukuthi bazokusiza. Awusazi usayithembi kwezinto ezinikwa abantu besintu. Back to the center, it is a pillar. Ngoba ukafika umuntu ezengenye into kumina ngibona le nkinga yafakwa kuyena. Ngingamnika mina into enhlanhla but kunento yafakwa kuyena. Ngingakwazi ukuyikhipha but angikwazi ukubuyisela emuva. Ngidinga ukuthi ngimnike back to the center. Lento ewufakwa yona ufuna sikwazi uyiphushele kumndeni ezwe lembiza akuphuzisa ukuthi baba kanjani. Lokuxoshisa emsebenzini kulungile akaxoshisa hamba ofesa kodwa nizofesa naye noficana naye kasesemi naye sehamba icala ethi unfair dismissal uthi hawu usulana kanti ushaye yona back to the center. Yes. Siyabonga. Siyabonga Dokotela. Baba Dokotela sikhule sazi ukuthi inyawo siphatha abantu abadala but nowadays sesiphatha ngisho abantu abancane. Uthola umuntu omncane ethi inyawo zami ezibhlungu. Ubaba Dokotela uthi nomuthi obizwa ngeyani. Awusichazela abantu Dokotela. Ukhuluma neza kwazi namakhehla ukhuluma nowonke this time. It's 2023. 2023 sizobona ama res befaka uphaqa namasoko usujethi bayatsaka kanti cha isicathulo singeni. Awema. Izinto esidlayo is that too sweet. Yeah. They necrotize ama cells ufuna ngichaza necrotize ushuthi. Ayingeke ngivule isikole seanatomy abanofunda ngani zami. And into esidlayo that just too sweet. Mhlawumbe understand. Did you know ukuthi ubhiya unoshukela? Big time. Inyongo yodwa ubhiya. Ubhiya unoshukela kakhulu. It is very sweet but camouflaged. Sure. Yabo. Ngisho ukuthi into eziningi ingane zidepend kakhulu etshwaleni engekho etshwaleni dla ama sweeteners kakhulu. Ngalo ndlela isystem yabo ayisavumi kahle. Mesebenzisa banesifo esisibiza ukuthi i-peripheral encephalopathy deficiency syndrome. Leso sifo ke sesidinga ukuthi uthole iyani ngo50 rand. Uhambe uyozithoba lenyawo. Thola iyani ngo50 rand uhambe uyozithoba ngoba isifo senyawo sisibona siba yicommodity and abanye abaningi ba resulta ematekweni ngoba ethi umuntu ufuna ukuhamba kahle cha isicathulo siyileather akasezwani naso ngobani inyawo zebhlungu ngo50 rand ungakwazi ukwenza umehluko. Baba Dokotela uthi sizakala. Siyabonga both young and old. Baba Dokotela siyabonga kakhulu. Baba Dokotela ngifisa sikhulume manje ngered money oil ukuthi ke iyini red money oil yenzani. It's an only thing esinayo esebhodlela encane o2000 kuthina. All right. But izokusiza vese. It's an only thing esibiza ukuthi it's a red money oil. Yomuntu othi Baba Dokotela ngiyayizamela nje ko sport bet angakabi nemali ukuthatha into ezinkulu ngiyazama na ku forex nakhona futhi ngiyadliwa kuyenzeka ukuthi nokuthi sikunika red money oil for abantu abane tendency efana naleyo
Siyabonga. Asibonga udokotela. Now tshela abantu dokotela ngesithwalo saseParamira emahlathini. eParamera. Yes. Hey, kunomuntu manje ohlela kwi-Uber phansi kwesihlahla kuma suburb ulinde ukuthi bamfonele. Usebenzela umuntu wathatha isithwalo. Madoda. Yeah, usenzela umuntu wathatha isithwalo, unothisa ngani noma ngenza noma yini, bese fuza asebenzeza kuyena imali akwenzeki because lo muntu unento ayifuyile. Kunento ayilanda emahlathini aseParamera. iParamera Phoenix. iParamera is mudlule Maputo. Mudlule Maputo iParamera usuzoya ngaseshayishayi. Okay. Yes. Kunezithwalo ke ethathwayo lapha izithwalo zidla igazi. Lezi zithwalo zidla igazi ngoba bafike babulala imbuzi phambi kwakho. Mase ke bethathe lembuzi bayisike igazi layo, ikhiphe igazi ifake kulento yabo lena. Mase beyivule lembuzi bayithele ngalomuthi bese beyose bethidle inhliziyo. Uma usuyidlile inhliziyo, umsebenzi wakho uzoba hype. But every 30 days for 2 months ufuna uhlaba igusha. Emva kwaloko ke uzoyibona ke lento yenzeka, but abantu abakusebenzelayo and then abazoba nalutho emva kwaloko. Njengoba ngisho ukuthi kumanje kunomuntu odrive iUber and usecabanga ukuyiyeka le moto obuyazi ukuthi okusala yonke imali yekhadini and imali kuyena kufuza kade ethenjiswa yona ayenzeki mise kufuza ize kuyena. Kunabantu aba long distance manje ababuka le video bahlele rank babheke phezulu le moto abayishaya kunosuku okuthiwa lo suku icash up yakhe akwenzeki iyafa ngalelo langa. Acash up 300 ihambile kodwa imali kuya ngapha. Ngisho ukuthi izithwalo lezo and then if ubhekene nethi njalo yisho ukuthi Babu Dokotela lo muntu lona ngathi walanda waye eParamera walanda lento ngicela ungikhulule ngoba ngiyabona ukuthi ijoka lokugqila lobyana asindawo sonke asiphumeleli sonke Kodwa siyakhesha apha kodwa siyakhe kunabantu manje lishisa nje ilanga wena ushaya FM bakha ama blocks bashaya intantantala ama blocks ilokhu ifika itruck izothela kulambe oxova udaka kulambe ogejayo kulambe udriver we-truck lo muntu wayilanda lento le ayathenga ama blocks athumelele izitolo ema hardware kodwa bona banalutho wathatha lento Babu Dokotela bawusiza uthi I'm willing to help you. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Ake sikhulume ke Dokotela ngomdonso wemali kanye nengelosi. Archangel sikhuluma ngayo. Archangel Raziel. Yes, Raziel. Archangel Raziel, we have to be understanding to people. What we mean by Archangel Raziel is an only angel. Angikhulumi zikhona ingilosi, but is an only angel of God who's got an authority to sit in front of the throne and face toward God. But into eyenzekayo kuRaziel uphatha ibhuku lebhuku leli lu30 cm ukuvuleka amacover khona ayigold uma ebhala ubhala ngepeni eligold but lento eyihloko sayo isapphire into ayibhalile lapha yana ayicishi into ayibhalile lapha ayicishi it's an only angel of God who writes the secret of the heaven and there are people who are supposed to be blessed on earth and then but today we give an order and authority to summon the angel Raziel. Tata umdonso wako ugeze ngawo for 3 days and thereafter start to summon this angel for 7 days. When uyibiza le ngelosi lena usugezela ngomdonso tata amakhandlela esizokunikeza wona lamakhandlela lapha ufuna wakhanyise. They must be just khayisa nje plain white ungademand into eyiningi kakhulu. Wonke wagcobe ngomdonso wemali uma usuhlala uma usuyaguqa ungacimezi ngifuna ubuka isilingi ubuke ingodo leso njengoba ungafulele ekhaya imali engekho uma usuthi kanje uphamise lo 3 uthi kanje but uma usuphamise ungawubhekisi ngakuwena kanje ufuna umise kanje ngoba laba benza kanje abanye wena uma ukhuluma nengilosi ufuna uthi kanje and thereafter uma usubiza igama layo times 21 at 11 o'clock for 7 days ngifuna ubuke kwisilingi till usi uthingo lenkosazana start to develop because when it comes it send uthingo lenkosazana and it will start to form it will start to keep on calling upon this angel uyibiza uzokhale there is something that is going to happen but if it comes in your dream it's not an angel that you are familiar with. It carries blue light umzimba wakhe
and ezansi inyawo zakhe ngathi zamanzi. It is an angel of deliverance. And thereafter, when he comes, uzobona into emi kanje, but inokukhanya lezandleni. Lokho kukhanya in your dream, it will be so bright. It will wake you up. And then uzokubuza ukuthi what do you want? Umtshele ukuthi ungasho ukuthi ufuna imali. Write my name in the book of wealth. If ungayifuna imali but mina ngabhaliwe igama lakho kubantu afuna abacebe emhlabeni, it will never happen. It will never happen, and then kuba ngathi imali uyintshontshe because you are not scheduled to be rich. Sure. Use umdonso wemali with the conscious and starting to understand. I will give you the secret about Raziel. Raziel is not what to know. But when the time is right, I'll keep on lecturing you about who is this angel Raziel. Siyabonga. Foka mancikeza amandi amahle ahlukane ngakashani ngobasket. Asivalelise. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Siyabonga kakhulu. Mlaleli, ingabe usuzwile nge-CFO Cash Flow Oil kaBabu Dokotela abizenze izimali lawa ngamafutha enhlanhla uwathathe owashise nekhandlela eliyelo ukhulume ubize yonke into efunayo ebhizinisini lakho kungena ama-customer amasha imali ukuzo ukwazi ukukhokhela izikweletu zakho zonke sishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 okanye uzifikele mathupha eLtadai Herbal Shop Matches Arcade Eagle Building West Street eThekwini. I-Cash Flow Oil kaBabu Dokotela iyazenza izimali.